Senibutile ukuthi njengoba elihlehlisiwe nalamuhla lelaleli bukeni nemeli wakini Jacob Zuma ingabe nawubuka beyogcina bukhona yini bulungisa kuyacaca ukuthi vele angeke ngoba kuyabonakala ukuthi sesithe lesikhathi solo lelicala balihlisa inkinga abamali yenzeka ya South Africa nako futhi bafuna kushiya Zuma anganamali leli cala vele alisenabo ubulungiswa kusukela kwaseqaleni obuvele bungekho so namanje ngikulindele ukuthi ligcine lingaphethi kahle noma lingahambi ngendlela eyiyo okumele nje bebayamkhulula okwanxamalala ngoba nabaningi ofankolwa ukuthi basazovela kuloko ayasithemba nabenzekile ubulungiswa kuleli cala nakuba singazi beyonzeka ngoba phela icala abantu abaningi ababephethe eSouth Africa nekhulu ezithile yabonakala ukuthi kunenhleze zepolitiki phakathi alikho icala elingathethe inyaka ewu20 kuleyo nje kuthethe icala elilodwa iminyaka emingaka bona nje inhleze zepolitiki phakathi beyinkalo ezomprove ukuthi unecala noma akanalo yini mali lokhu hlehle icala kuseyilungelo lakhe lelo kusebenza cabanga ukuthi iyona ndlela umthetho osebenza ngayo kumele siwamukele ukuthi akanacala noma unecala ubulungisa bukhona noma bukho yini inkani kumele prove lokho ayithini Themba ukuthi ubulungiswa buyogcina bukho uma ke becommission ngezinto ukuthi icemile kodwa mhlawumbe sithemba ukuthi egcineni iqiniso logcina livele ogcina lisalile obala okuyena into esifuna ukuyazi njengomphakathi kuleli cala libhekene nobaba uJacob Zuma ngibona ngathi kuselude kakhulu ukhalo uyothatha isikhathi eside kakhulu ukuthi egcineni ligcine livele liqiniso ukuthi kahle hle ikuphi okwenzakalayo